Sila namhlanje endaweni yasemachobeni siwumphakathi sabazali singabafundi sikhala ngamanzi sikwazi ukuthi izingane zethu singabazali sidedele ukuthi zize esikoleni amanzi engekho sekuphela unyaka kusukela ngonyaka odlule sikhala ngento eyodwa amanzi siyisikole esiwu section 21 izinsiza kusebenza zikho esikoleni kodwa isikhala ngakho kakhulu amanzi zonke inhlaka ezifanele ukuba zithinteke seyithintwe zonke Department of Education ithintiwe ikhansela lithintiwe ama ward councillors ngisho nazo zonke inhlaka zikahulumeni sezazisiwe kodwa asiphenduleki ukuthi ithini iway forward kona konke lokho sibhalile incwadi ezifaneleyo esikwenzakayo kusemthethweni hayi ngoba senza umathanda wethu manje siyisikole sasesithanda imfundo sabazali ngokukhathala sikhathalela ukuthi sithola amanzi njengoba ubona nawe abantwana belapha bekhona abantu bafuna amanzi okusho ukuthi kubalekile ukuthi zonke izingane ziwathola amanzi njengoba ubona izingane ziyamemeza zithi funa amanzi siyacela kuhulumeni ukuthi asilethele amanzi siyacela kube njalo akukho okuningi esikucelayo somiwe asiyawa amanzi kuyazwakala sifundela emakopini sifuna amanzi we need water this is a crisis sifuna amanzi sifuna emakopini manje uma singaphuza amanzi sophuzani uma singawaphuzi nje amanzi sophuzani njengoba nizwa ke nonke ukuthi abantwana bakhala ngamanzi siyacela abaphathi abakhulu basisize sikwazi ukuthola amanzi siyabonga sizofunda